moya ovala umsebenzi, moya nje ovala izinto, sometimes uphupha udliswa yonke leyo nto kuthiwa ke imoya emibi up until samamukela nathi umoya oyingcwele. That's when the Holy Spirit now begin to teach us to understand things. So now nginenkinga ke ngomzimba kaKristu ngebandla, ngisho ngathi ngifuna ukukhuluma ngebandla bese ngena kwi-message yami. Nginenkinga ke kulezi nsuku umfundisi wami, what is happening in churches. When singakasindiswa ngichaza izinto besizenza singakamamukela uJesu, lezi igubhu sasiziletha yonke lento, there was nothing wrong, sasikhonza, and we used to believe in those things. Sasikholwa nje ukuthi nje ubaba umbishop makathele amanzi esigubhini wasekafaka lo mlotha wakhe noma nje ethi uphuze iglass, ethi uqale uphuze iglass yalamanzi athelwe umlotha, uphuze inkomishi nje uyiqede, hayi nokuthi iglass, inkomishi uyiqede uyigwinye, uthi ukuhlala nje imizuzu emibili emithathu, emva kwalokho ke bese uphuza amanzi asivuvu, kusho ukuthi usuyaphalaza manje. Kodwa uqale waphuza, hey futhi sasikholwa uphuze ke emva kokuphuza le nkomishi leya yamanzi bese uthatha amanzi asivuvu bese uyafaka ngempela uze ukuthi vili bese kuyaphuma, kuthi nakuphuma uzizwe futhi ufree, ukhululekile ukuthi hey iyasebenza, yazi into yalo baba. We used to believe those things, we used to put our faith kwizinto eziphathekayo. Liyafika ke ivangeli, uma lifika ivangeli uthi uNkulunkulu leza zinto enanizenza emandulo nikholelwa kuyizinto eziphathekayo. Usethi ke uNkulunkulu, now that senikholelwa kimi lokho enanikusebenzisa okudala, usethi uNkulunkulu kulahleni lokho, ngoba uma umuntu eseyisidalwa esisha ekuKristu usindisiwe, ngamanye amagama asisakwenzi lokho esasikwenza. Asisakholelwa emanzini, asisakholelwa kwimpepho, ukushisa impepho emsamo, asakhulelwa kulezo zinto. Asisakholelwa futhi uma ngabe izinto zibheda la ekhaya siye emathuneni la kwancotshwa khona ugogo, siyoguqa ethuneni la kagogo bese siyacela inhlanhla. Asakholelwa kulezo zinto. Haleluya. Makubheda isimo lapha ekhaya bese kuhlatshwa imbuzi sifakwe iphandle, asisakholelwa kuleyo nto. iBhayibheli ke igazi lenyamazane nezilwane lahluleka ukusiza impilo yomuntu. Wayesethi uNkulunkulu ke ngiyakunikeza isilwane esinamandla, igazi laso alikuphelelwa amandla. uNkulunkulu wasinika isilwane, bathi abanye hayibo baba sinikeza isilwane, yebo ngoba lithi iBhayibheli uJesu uliwundlu lukaNkulunkulu. Yini iwundlu isilwane? Yimvu. So lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu sesinika instead of leli gazi lezinyamazane besiyisebenzisa, sethi uNkulunkulu anisayuchitha gazi manje, ngoba ukuchitheka kwegazi kufikelele kimi, ziyakhala ilwane niloku nizibulala. Haleluya. Umhlaba nawo usumunce igazi, sethi uNkulunkulu kuyawuchitheka igazi libe linye, lelo gazi akusayi kuchitheka gazi. Bonke abanenkinga bayobalekela kulela gazi. Leli gazi ke okhulunywa ngalo ke yigazi lemvana, yigazi lika Jesu Kristu, imvana kaNkulunkulu. Bonke abakholelwa kulo bayalondeka futhi bayasinda ekufeni. So now church, sisihamba noNkulunkulu asikuqondeni lokho, ukuthi iBhayibheli likusho kahle ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakuba khona iconfusion. Kuyavuka abantu abazosebenza ngamandla in such a way yokuthi siyawuze sikholwe nathi ukuthi lo muntu usetshenziswa uNkulunkulu kanti lutho. Lithi iBhayibheli uthi umpostoli Paul siqaphela ukuthi singabuyeli emumva la uNkulunkulu asikhipha khona, sithole sesibuyele emumva. Kulezi insuku mangithi ngiyabuka ibandla likaKristu lisukile kuyiposition la khona yonke into esiyenzayo siyenza according to this book.
yonke into esikholelwayo sikholela ngenxa yaleli izwi. Siphila esikhathini la khona leli izwi lithathwe labekelwa le kwabuyelwa emumva basibuyisela emumva la siqhamuka khona. Sibuya khona la satholakala vele sila saphuma lana ngenxa yezwi elahlaba inhliziyo yethu. Lokhu okwakuyinzuzo kithi sakushaya indiva ngenxa yevangeli. Usho njalo umpostoli Paul. Kodwa kancane, slowly but surely uSathane usibuyisela la sibuya khona. Izwi lithathwe labekelwa eceleni kwabuyiswa izinto eziphathekayo. Izwi kulezinsuku alifundiswa, alishunyayezwa. Sinabazalwane abaneminyaka basensindisweni kodwa izwi likaNkulunkulu abanalo ba-empty. Kodwa nawungathi nginalamanzi abizwa ngokuthi anointing water, nawusebenzisa lamanzi ugeze ngawo, ubhave ngawo, uwaphuze, abantu they will believe lamanzi kakhulu ukwendlula izwi likaNkulunkulu. Yathi nawungathatha lezinto ezimbili, uthathe lamanzi uthathe izwi, leli izwi linamandla bazalwane. Akhona amandla avuswa abantu phakathi kwamanzi, ngoba lamanzi njengoba anje kunala asuka khona. That is why ke kulezinsuku we have a lot of churches who operates with the demon of water. Le mimoya esibiza ngokuthi moya ma water spirits. In fact, all the main and big churches, you will find ukuthi behind the power abasebenza ngayo, there is power ebuya emanzini. Now abanye bayenza njengathi, abanye bebashumayela lelizwi, baqale kahle bashumayela uKristu, kodwa ngenxa yokuhamba kwesikhathi nezimpi nama-challenge afana nalawa esinawo kwakhona la eMhlathuze, badrifta babuyela emumva bayofuna into yokuncedisa uNkulunkulu. Ningibekezelele bazalwane, angikho in a position yokushiya izwi likaNkulunkulu ngibuyele ey'ntweni ey'phathekayo. Ningixolele bazalwane, noma ngasala mina nabogogo abathola ivangeli laleza nsuku, noma ngasala nabogogo abawu-5, as long bazokholelwa kulalizwi likaNkulunkulu engilishumayelayo, noma ngangena nezalukazi eziwu-5 ezulwini, bathi kodwa lo mfundisi emncane kangaka yena emhlabeni wawina ogogo abawu-5 nje kuphela. Ngamane ngingena nogogo abawu-5 ezulwini abasindisiwe bakholwa yizwi likaNkulunkulu, kunokuthi ngigcwalise indlu, umhlaba wonke ubona ukuthi igcwele indlu kashabalala, kodwa bese kushoda into eyodwa, bese kushoda umnikazi wendlu, bese kushoda uNkulunkulu. Igcwele indlu, iyachitheka indlu, kodwa uNkulunkulu akekho endlini. Baningi bona bagcwele, kodwa uNkulunkulu akekho. Ngamane ngisale nogogo abawu-5, hey, ibe empty indlu, kodwa kube khona ogogo abawu-5 esizothi nasiphakamisa izandla sibiza uNkulunkulu nalabo gogo. Ogogo abangakwazi ngisho nokuthi you are Alpha and Omega, ababiza enye into, ubeza ukuthi noma sithi we give you glory, we give you honor, bona bathi we give you glory.
Yey, ngamane ngisale logogo abawu-5. Uma ngene ezulwini ngirepresente izalukwazi eziwu-5. Athi uJesu, well done good servant. You have kept my words. Ngoba kulomsizi wokugcina. Uthi uJesu kwincwadi yesambulo kukhona umzuzu ozayo kunehora lokuvivinywa. Kuthiwa lehora lokuvivinywa liyawuvivinywa omdala livivinywa omncane. Siyavivinywa kule nsuku. Abaningi ngalomzuzu bayahlehla babuyele emumva. Yini indaba? Kufike ihora lokuvivinywa. Kuhlehla ngisho namadoda kaNkulunkulu nawo ayasuka ezwini likaNkulunkulu babuyele emumva entweni eziphathekayo. Ibandla libuyela lala qalakho. Kanti bokufanele ibandla likhuphuke lisuka emandleni kuya emandleni, lisuka enkazimulweni kuya enkazimulweni. Kahle kahle bekumele kube njalo. By this time bekufanele ukuthi the body of Christ, the body of Jesus is being transformed ngale ndlela emangalisa. Bekufanele ukuthi abazalwane abakholwa uNkulunkulu bokufanele nasibabuka sibuka ubuso babo, sibona inkazimulo kaNkulunkulu yahlela phezu kwabo. Why? Because usuku lokubuya kwenkosi liyasondela. Instead ibandla makumele libe glorious, alikho glorious kodwa ibandla li-gorgeous. Bahle abazalwane, hayi ngoba bethwele inkazimulo, bahle ngoba bayazilungisa, kodwa kufuneka lolu hlobo oluzothi ngilungisa umuntu wangaphakathi. Ngiyambona lo wangaphandle kodwa yena umuntu okumele anakekelwe umuntu wangaphakathi. Ngoba uMangcwele nakahleli phezu komzalwa, uMangcwele nakahleli phezu kwekholwa, ngisho angafakanga lutho ugcwala inkazimulo kaNkulunkulu. Kodwa ngakhuluma yini la? Liphi bandla baphi abazalwane abathi agqoka impahla endala ayiwashile wayi-ayina, kodwa nakaqala ngena enkonzweni anyathela bathi yaze yayinhle impahla kodwa ibe indala impahla? Yanziwa yini impahla endala ishintshe ibe impahla entsha? Inkazimulo kaNkulunkulu. Inkazimulo kaNkulunkulu nayihlele phezu komuntu phukhu sathakha. Hey, yabona inkazimulo nayihleli phezu kwakho mntwana sekhaya. Ngisho ugqoka impahla endala ikwenza ubukeke ngenye indlela. Uyakhazimula uba muhle, udlula impahla entsha ephuma esitolo. Hawu kodwa Nkosi yami, sisi wami uthi ugqoka impahla endala, kukhona usisi ogqoka impahla entsha ephuma esitolo esanuka ubusha. Kodwa manimiswa noma nihlele phansi, inkazimulo kaNkulunkulu iyareflecta phezu kwakho. Moya longcwele uthi into ababili abathathu uthi sesifikile isikhathi senkazimulo entsha kaNkulunkulu. Haleluya. Ziyashintsha izinto njalo umakhelwane ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu iza nokusha. Lithi iBhayibheli, the latter glory will surpass the former glory. Inkazimulo yesibili izondlula inkazimulo yakuqala. Kusho ukuthini lokho? Inkazimulo yayihlele phezu kwaMose, abuya phezulu entabeni kade ekhuluma noNkulunkulu. Le nkazimulo yenza ukuthi azimboze, abantu babengakhona ukumbuka. Wafihla uMose. Lithi iBhayibheli ke inkazimulo yaqala ayizukuba lutho kunale nkazimulo eza. There is a latter glory that is coming to the church. There is a latter glory that is coming to the church. The latter glory, the Bible says, it will surpass the former glory. Namhlanje sikhonza nama-devil worshippers, sikhonza nabathakathi, siphakamisa izandla sithi amen, nabo bathi amen.
kodwa emkhathini kuyaziwa ukuthi abathi amen. Masithi amen thina bayabopha bo, nakwehla umoya oyingcwele bayabopha bo, makwehla inkazimulo bayabopha bo, kodwa kunenkazimulo yokugcina ezayo, the latter glory. Lenkazimulo yokugcina yilezokhipha abathakathi abayifihla ngeBhayibheli. The latter glory, inkazimulo yokugcina yilezo exposer namadoda athi abizwe uNkulunkulu. Inkazimulo yokugcina izakwambula okufihliwe, kodwa umoya wongcwele ushathakabosaya ala babasanda ikabahosa likabosa tapaya libabosanda ikabaha ribabosaya. Oh God, we are longing for the latter glory. We need your glory, Jesus. Othi ndababili abathathu batshela ukuthi yes, inkazimulo yokugcina uzoyibona into ezokwenzeka emabandleni. Laba abagqoke isikhumba semvu kanti bazimpisi ezidla umhlambi kaKristu bazokwambulwa. Laba basenza abaprofeti nabaprofetikas bazokwambulwa. Laba basebenzisa amandla wabumnyama kube ngathi bagcotshiwe uNkulunkulu bazokwambulwa. Hey, laba bemendaweni engcwele kanti bayazazi ukuthi abekho ngcwele bazokwambulwa. Thinta babili abathathu ukuthi silambele inkazimulo. Thinta babili abathathu ukuthi silambele inkazimulo kaNkulunkulu. Kwasiyami kanti yambulwa nini lenkazimulo? Yambulwa nini lenkazimulo Nkosi yami? Mongcwele ifika nini kanti lenkazimulo? Sesikhathele ubamba ama-fasting, sifastela abathakathi aba-operate emabandleni. Sesikhathele ukuthi sithi singamakholwa kodwa singathola ama-breakthrough. Uma ngalo ukuthi why sithandaza kangaka, why sizula ukudla kangaka kodwa singatholi ibusiso zethu, yingoba kunabantu phakathi kwethu abavimba inkazimulo kaNkulunkulu. Oh Nkulunkulu, oh moya oyingcwele, lalelani sesiyothandaza. Lithi iBhayibheli ngenye imini kwathathwa umphongolo kaNkulunkulu, wathathwa isizwe samafilisti bayobeka enkampu yamafilisti, wahlala umphongolo kaNkulunkulu bawumisa noDagoni, ngoba bathi amafilisti yabona lo mphongolo lo uNkulunkulu wama-Israyeli. Bathatha umphongolo kaNkulunkulu bawumisa eduze noNkulunkulu wabo uDagoni. Lithi iBhayibheli ebusuku wathi uNkulunkulu, Dagoni, Dagoni, ngiyazi ukhonzwa ngabantu, ngiyazi uguqelwa ngabantu, kodwa mina nginguJehova owayekhona eqaleni, okhona manje oyoba khona naphakade. Wathi Dagoni, angikwazi ukuma nawe ngoba wena unguNkulunkulu wamafilisti, mina nginguNkulunkulu. Wayesethi Dagoni uncane kimi, washaya uDagoni. Kwakunesithombe sikaDagoni, abantu babeguqa kho, abafuna imishado babekhuleka kulesithombe, abafuna inhlanhla babathandaza bathi Dagoni sibusise. uNkulunkulu washaya uDagoni ngempama, kwasa ekuseni uDagoni awile aphuke isandla. Bamvuka ekuseni amafilisti nabaya bathola uDagoni uwile, bathola umphongolo kaNkulunkulu umile, bamvusa uDagoni. Mabamvusa bathatha isandla sakaDagoni basibuyisela, wema uDagoni ayisithombe. Ngosuku olulandelayo waphinda futhi uDagoni, uNkulunkulu wamshaya ngempama, wamlahla phansi wawa. Ngosuku olulandelayo wanqamuka intamo uDagoni, baphinde bamvusa uDagoni,
bathatha ikhanda lakadagoni balibuyisela umphongolo wona ulibele umile. Phongolo wona wolokhu umile, udagoni lokuyawa uyavuswa. uNkulunkulu kaIsrayeli umile. Ayiprofesa namhlanje uNkulunkulu asimkhonzayo akayindawo yokwendlula izulu nomhlaba nako konke ongaphakathi kubo, kodwa uNkulunkulu asimkhonzayo uyoma njalo. Hayibo nenzani emhlathuze, nenzani emhlathuze. Njalo makhelwa iyazi inkazimulo entsha. That is why ibandla mele lilungisele manje. Ongenzi kahle akenze kahle. Ngoba ongenzi kahle lenkazimulo izome expose. Ngoba lenkazimulo mayifika idila nayo yonke into enobutha nenesono phaka. Yabazalwa ababambelele kuyizwi likaNkulunkulu kube segcineni bayokwamukela amandla amasha, bayokhuluma izinto zenzeke, bayobopha izinto ibopheke. Oh hallelujah. Inkazimulo yakhe igcwele amasulu no mhlaba. Hallelujah. Inkazimulo yakho yona igcwele amasulu nomhlaba. Hallelujah. Oh, moyo ngcwele. Inkazimulo yakho yona igcwele amazulu. Wenza njani iblosa? Wenza njani iblosa? Wenza njani iblosa? Hallelujah. Inkazimulo yakho yona igcwele ngiyathandaza. Awu moya ngcwele angazi nami ukuthi uNkulunkulu uthini. Kukhona into uNkulunkulu kulezi insuku kuzo zonke indawo kumabandla ngamabandla. Kunabantu uNkulunkulu ababeka strategically manje emabandleni. Kunabantu uNkulunkulu inkazimulo yakhe ukuzifike kulelo bandla izokwehlela phezulu kwalomzalwane, izokwehlela phezulu kwalomfundisi. Kunabantu uNkulunkulu abamisile ezabantu abazothwala umphongolo kwinsuku zokugcina. Kunabantu uNkulunkulu abamisile azokwehlela phezulu kwabo kwinsuku zokugcina. Izwi likaNkulunkulu lihlale kubo, amandla kaNkulunkulu ahlale kubo, inkazimulo kaNkulunkulu lihlale phezulu kwabo. Uyothi nakathandaza loyo muntu kushintsha i-atmosphere. Abantu abakhethwe izulu ngalomzuzu, abanye inkazimulo kaNkulunkulu iyobasebenzisa phakathi emabandleni, abanye iyobasebenzisa ngaphandle emsebenzini la usebenza kho. Bayothi bayakubuka bathola ukuthi kunenkazimulo ehlele phezu kwakho. Hey, emsebenzini la usebenza kho uzoboniswa izinto, imithi esetshenziswa. Uyothi uNkulunkulu hamba ukhipha umuthi elokharini esorenso, hamba ukhipha umuthi ngaphansi kwesihlalo esisorenso, hamba uyokhipha umuthi kuma parkings la kume khona imoto, kunomzalwane okufakwe umuthi emotweni yakhe. Athi uNkulunkulu hamba ukhipha
wehlele ngamandla kaNkulunkulu. Bathi kwenze njani sisi? Ehla amandla kaThixo. Babona umzalwane afike emotweni athi vulani le moto, vulani le moto. Nabavula le moto aye ngaphansi kwesithi aqhamuke nento athi na umuthi ofakwe ngaphansi kwemoto yakho ukuthi uzokubulala. Uthi uNkulunkulu ngeke isenzeke i-accident. I bind every spirit, I bind every demon by the power and the anointing of the Holy Ghost. I declare and I decree, no weapon formed against you shall be able to prosper in Jesus' name. If you believe, say yes, Lord. Say yes, Lord. Shayzatu shalunguluku. Friday lo siyakuwo sihlezi siba nabo o6 to 6 la, kodwa ngifuna ukuthi Friday nize nizobona into uNkulunkulu azoyenza. Cela ukuthi abazalwane bezilungisele, beze be prepared starting from tomorrow. Ngicela ukuthi uzilungisele. Silungisela kanjani baba? Starting from tomorrow it's Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ungene kwinkonzo yokuzila ukudla ufaste. Lalela mzalwana angidlali. Ungene kwi-fasting for 4 days. Abanye uMongcwele uzothi abreaka kulesisuku lesi4 athi uMongcwele qhubeka until kusasa. Umlalele umoya futhi wenze lokhu umoya athi ukwenza. For 4 days to 5 days ungena kwi-prayer and fasting. Siyibranch siyibandla lasemhlathuzo noma ngabe uphuma ecinci noma ngabe uphumaphi, kodwa nje mangabe uhlanganyela nathi la ngena kwi-prayer and fasting. Inkonzo ka6 to 6 this coming Friday ayifani nezinye inkonzo. Lalela mzalwane, kukhona ushintsho uNkulunkulu azolwenza. Nithula nibheke uNkulunkulu edila nomoya wabathaka. Nithula nibheke uNkulunkulu ephindisela izinto zabaloyi emumva. Nithula nibheke uNkulunkulu expose amadimoni operate phakathi kwethu. Nithula nibheke uNkulunkulu expose abathakathi abaganga phakathi kwethu. Nibheke isandla sakhe. Cela uvala ningahlala phansi. Cela uvala. Kodwa ingoma behlabelele egoli ihlatshelelwa beSuthu. Bathi murenari hauhele murenari hauhele murenamo murenari hauhele mo murenari hau murenari hauhele mo morena Morenamo. Vula ma mic puti. Morenari hau. Iki akiro. Morenari hau hele. Morenari hau hele. Morenamo. Oh, what was this? Sarelo, Sarelo ya dibi. Oh, Kosiam. Mshayeleni izandla Nkosami le keyboard ayisazi isisuthu.
ayisazi isuthu bambani bazalwane. Friday ngitshela abazalwane last week eGoli. Bacabanga ukuthi ngiyadlala. Kodwa into engiyithandile bathe yazi ubaba sifuna ukungena kule fasting akhuluma ngayo. Sifuna ukubona ukuthi lento akhuluma ngayo izokwenzeka. Hambani ku YouTube nibuke inkonzo ka6 to 6 yaseGoli. Izobuye ningitshela Friday ukuthi yini eniyibonile. Angithi sekujwayelekile ukuthi sikhuluma into nje kubazalwane bayithathe nje kancane bathi hawu baba uhleze esho sesiyamazi noma ekhuluma nje ubona singasamnaki thina sesiyamazi. Lalani umuntu kaNkuluNkulu akajwayelwa nento azikhulumayo asithathi kancane. Ngoba umuntu kaNkuluNkulu ubona izinto ezingakenzakala izulu liyamambulela. So ngithi mina this coming Friday is a night of giving birth. Everybody who's been praying and are asking izinto kuNkulunkulu, this coming Friday you are going to give birth to your miracle. I don't know what you've been praying for, but I'm here to tell you, you shall deliver this month. This month you shall deliver. First Samuel chapter 1 verse number 1 to verse number 9 sengiqedile ukuthandaza. Ngiyenza i-introduction ngamagama ngibeka isiqalo ngibeka i-foundation ngoba Friday ngiyadudula Friday ngiyowela ngayo. Namhlanje ngicela nje umzuzu o5 kuya ku10. Surely u10 kuzoba u10. Only 10 minutes from now. Ngicela nje ongasifundela. First Samuel chapter 1 verse number 1 to verse number 9 or to verse number 10. Incwadi kaSamuel wokuqala no, it's First Samuel, the second chapter, verse 1 to verse 9. uSamuel wokuqala isahluko esesibili iverse lokuqala ukuya kuverse lika 9. uSamuel wokuqala isahluko esesibili iverse elokuqala ukuya ku9. Jesus. Incwadi Samuel wokuqala sahluko number 2 iverse lokuqala. Yebo. Ifundeka kanje. Bamba. Ihloko esimnyama indumiso kaHana. Indumiso kaHana. kaHana. Wana wakhuleka wathi inhliziyo yami iyathaba kuJehova. Inhliziyo yami iyathaba kuJehova. Uphondo lwami luphakeme kuJehova. Phondo lami luphakeme kuNkulunkulu. Umlomo wami ukhamsile phezu kwezitha zami. Umlomo wami ukhamsile phezu kwezitha zami. Ngokuba ngenama ngensindiso yakho. Ngokuba ngeneme uNkulunkulu ngensindiso yakho. Akakho ongcwele njengoJehova. Awu Nkosi yamphinda. Akakho ongcwele njengoJehova. Akekho ongcwele njengoJehova. Ngokuba akakho noyedwa ngaphandle kwakho. Ngokuba akekho noyedwa ngaphandle kwakho uNkulunkulu. Futhi alikho idwala elinjengoNkulunkulu wethu. Futhi alikho idwala elinjengoNkulunkulu wami. Ningabe nisakhuluma ngokuzidla kangaka. Ingakho phinda futhi. Ningabe nisakhuluma ngokuzidla kangaka. Ningabe nisakhuluma ngokudlinza kangaka. Kungaphumi ukuqhosha emlonyeni wenu. Kungaphumi ukuqhosha emlonyeni wenu. Ngokuba uJehova unguNkulunkulu wokwazi. Ngokuba uJehova unguNkulunkulu wokwazi. Izenzo zilinganiswa nguye. Izenzo zelinganiswa nguye. Imitsalo yamaqhawe yaphuliwe. Imifeme yamaqhawe yathunyiwe. Kepha abakhubekayo babhinciswa amandla. Kepha abakhulekayo babhinciswa amandla. Ababesuthile baqashelwa isinkwa. Awu kodwa Nkosi yami ongcwele kukhona la ngiyakhona. Kubeka sisi.
ababesuthile baqashelwa isinkwa we moya ongcwele ababelambile sebeyekile ukulamba abebalambile sebenza njani sebeyekile ukulamba abalambile sebayekile ukulamba yebo ayi inkosi yami ongcwele abebalambile baphethwe indlala behlupheke noma bahlupheka kuphelile ukuhlupheka iphelile indlala abasayi kweswela yini indaba usefikile uNkulunkulu osuthisa nayo bazalwane umkhuleko kaHana yakela uchapter 2 hamba ku 1 Samuel chapter 1 verse number 1 to verse number 2 bese ngiyavala Jesus incwadi u-1 Samuel chapter number 1 verse number 1 ukuzalwa kukaSamueli bamba ukuzalwa kukaSamuel kwakukhona umuntu waseRamathayimi Sofimu kwakukhona umuntu waseRamathayimi kwa-Efrayimi lasezintabeni zakwa-Efrayimi yebo ogama lakhe lalungu-Elkana igama lalo muntu kwakungu-Elkana indodana kaJerohamu wayeyindodana kaJerobhowamu ka-Elihu wayeyindodana kafilihu ka-Elihu wayeyindodana kancilihu kaTohu Katohu lokho filimu naboncilimu nabobanibani yilento yokulanda umlando emumva kwakukhona umuntu ogama lakhe kwakungumthunzi wakwashabalala isibongo odonga lekamavuso odwaba silithuli omenko yilento yokulanda umlando iyona ke le mina my verse hamba ku number 2 wayenabafazi ababili lo muntu wayenamakhosikazi amabili igama lomunye laliguhana igama lenye inkosikazi yoqala kwakunguhana igama lomunye laliguPhenina igama lenkosikazi yesibili kwakunguphenina uPhenina wayenabantwana uphenina lona ongunkosikazi wesibili wayenabantwana kepha uHana wayengenabantwana uhana lona oyinkosikazi yoqala wayenganabantwana lowo muntu wenyuka emzini wakhe lowo muntu wayenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova loyo muntu wayenyuka unyaka nonyaka ashona shilo ayohlabela uNkulunkulu noma ayokhonza uNkulunkulu kwakukhona lapho amadoda amabili ka-Eli bamba mntana ungasayi hlala phansi bambani bazalwane ngiyavala ngithekini ngenza i-introduction kahle kahle imessage yami ngoyiqeda kahle Friday nayi into ngoba mhlambe kungenzeka umoya ongcwele angasangamphuleli ngendlela yamphula ngayo manje ngoba ugcobo lwama-service alufani munye uNkulunkulu kodwa ugcobo lwe-service alufani kungenzeka ugcobo olukhona njengamanje ngiluzwayo Friday mhlambe lube ngaphezulu kwalolo engiluzwayo na into engifuna ukuthi abazalwane bayibambe now singena kwinyanga noma sesiyoqeda inyanga ka9 lenyanga okuthiwa uSeptember ngifuna ukukhuluma ngamanamba eBhayibhelini ngoba each and every number eBhayibhelini kunento eyipresentayo noma eyisho number 9 spiritually ngokweBhayibheli number 9 spiritually or prophetica number 9 lithi iBhayibheli is a number of giving birth. It's a number of 9 gifts of the Spirit. Now ngicela ukuthi sibambe lezinto eziwu2 unumber 9 lithi iBhayibheli inyanga yokubeletha ngokweBhayibheli bese liyaphinda futhi lithi iBhayibheli unumber 9 inyanga noma should I say inamba yezipho ezu9 ngamanye amagama kunezipho zikamoya kunezipho zikamoya ezu9
abafuna ukuyifunda ngicela abafunde 1 Corinthians chapter 12 ufunde from verse number 1 uzoyifundela ekhaya mina ngiyikha phezulu lama gift awu9 there are 9 gifts of the spirit kulama gift awu9 uthi uJesu umpostoli Paul okhuluma uyena oloba incwadi yabaseKorinte uthi umpostoli Paul uNkulunkulu unginikile ungamphulele lokho ukuthi ibandla elingumzimba kaKristu abazalwana abasindisiwe bayadinga ukuthi babe nazo lezi zipho ezu9 why kubalwa 9 ngamanye amagama kusho ukuthi uNkulunkulu ustill usalandela indlela ayimisile eyokuthi owesifazane ukhulelwa izinyanga ezu8 kule nyanga ka9 abese yabeletha ngamanye amagama uthi uNkulunkulu umzalwane nomzalwane kufanele abe nazo izipho zikamoya ezu9 ziyomsiza ngani izipho ezu9 umzalwa why kubalekile ukuthi sibe nalezipho ngizoyichaza Friday ngicela ukuchaza physical unumber 9 inyanga yokubeletha ngamanye amagama owesifazane uyakhulelwa kube inyanga yokuqala kube inyanga yesibili usayithwele kube inyanga yesithathu usayithwele kube inyanga yesine usayithwele kube inyanga yesihlanu usayithwele kube inyanga ka6 usayithwele kube inyanga ka7 usayithwele kube inyanga ka8 usayithwele kodwa kule na kanjani fanele ebelethe ngoba inyanga uNkulunkulu umisile ukuthi umuntu kumele akhulelwe inyanga ezu9 umuntu bule umisa ukuthi akakhulelwe inyanga ezu9 now listen to this abanye kuyenzeka indlulele ka9 angene ku10 angene na ku11 lapha eRichards Bay gogo mangabe uyakhuphula kahle eRichards Bay ngangakhulekela untombazana abesendlulile ku9 months esendlulile ku10 months eseku11 kwinyanga ka11 isisu sikhulile singaka umntwana akhulele ngaphaka I prayed uNkulunkulu wenza imangaliso kuleyo ntombazana ngamkhulekela kuyiSunday kwandlula iMonday on Tuesday wabeletha uswana solukhulile selukhulele ngaphakathi seludala into eyaxaka odokotela ukuthi akabelethanga ngesiza noma ngokusikwa wabeletha natural lento eyaxaka odokotela ukuthi lo mntwana siyambona mkhulu ngaphaka but odokotela siyakusika manje kwashawa mapain washaywa izinseka kanti sekufika isikha odokotela babathi bayalungisa ukuthi bafuna ukumsika ingane yabivela bayekela indaba yokumsika bavele bambelethisa lento basalo dokotela nabonesi babuzana bodwa but ayikaze yenzeka into enje on the 11th month umuntu uyasikwa ingane bese yakhishwa kodwa lo yawabeletha natural yini indaba amandla kaNkulunkulu kwakwenze njani lo azabe na 11 months engabelethi kunentombazana ayikade izwana nomuntu azwana na le ntombazana le yathi lona ngizomlaya ngizomvala lo yashaya inyanga ka9 wangabelethi zathi 10 wangabelethi kanti abantu bambophile bamvala umntwana lokhu uyakhula usephendile naye akasalokhuzi kahle ingane ikhulele ngaphakathi eswi yeza le ntombazane kwaba kanye lapha eRichards Bay yeza kwaba kanye ngesonto elilandela yabuya seyiphethe ingane yabuya iphethe ingane othi na uyibheka ngathi ingane yakhona inabo 3 weeks 4 weeks ize kanti izelwe nje einsukwini ezimba bazalwa nokungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka bambani sengiyathanda number 9 is a month noma
a month of giving back. Ngamanye amagama, from January siyathanda, February siyathanda, May siyathanda, June siyathanda, August siyathanda. Manje sesifika khona la sithi khona ke sesiyabeletha, sesibeletha imangaliso zezinto ebesiloku sithandazela kuNkulunkulu ebangcwele. Friday ake nizothatha amandla okubeletha, ngoba na ungena lapha ku Labour Ward awukho umsindo ozwa. Umsindo wa ku Labour Ward munye. Mawundlula ku Labour Ward usesibhedle kuthiwa i Labour Ward le, uyandlula wena. Umsindo ozowuzwa e Labour Ward munye, umsindo othi push. Usumama ekhaya intombazane ithi ngiyafa, bathi odokotela push, bathi onesi push sisi, athi angisakhoni ngiphelelwa amandla, bathi sisi pusha, na ungaphushi lo mntwana uzofa. Pusha, aphusha untombazane athi ngiyafa, bathi pusha. Isho ukuthini mfundisi? Hayi bazalwa, zonke izinto ezizisa ubuhlungu, zonke izinto esindlule kuzo Blose, zonke into edlule kuzo besiku Labour Ward, kodwa Friday siyabeletha. Zonke inhlungu esizizwile bangcwele, izinseka ezishoyo ukuthi khona into esikhulelwe, Friday siyabeletha. Siphakameni ngenyawo sengiyathanda. Osataphakosaya Zikatani babosaya Ona mama bosekeya Zuba kushanda maha Rupa kusatapaye Zeprekato satapaya. Hey, angazi ukuthi obana badileyiwe la. Mhlambe khona badileyiwe njengale ntombazana ngoba yayiseno 11 ma. Kungenzeka spiritually kunabantu nawo abakubophile, ababopha into zakho, ubathe uyathandaza awutholi imphumela. Ngithi mina Friday abazoza bekholwa izwi likaNkulunkulu kuneyimangaliso, kunoqobo oluzokwenzeka. If you believe, shaya izandla uvule umlomo uthi Nkosi ngenzela isimangaliso Friday. Shaya izandla uvule umlomo. Shatakabosha Rikapo Santa Manto Shata Ikababa Sekete Bosha Rikababo Santelevesa Yanteke Mosaya Yanteke Bosatapaya Ripapapa Sotapaya Rekatatata Ripapapa Rikapa Sotapaya Yaskatosika Likapapa Sutapa Repepe Santapa Rikapapa Bosaya Yanteke Mantekesa Ikapapa Sutapaya. Yes Lord, Shayzan ubonga uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngicela ungipha amandla kule viki sasa ngiyangena kule nkonzo yokuzila ukudla. Shayzan ucele kuNkulunkulu uzokupha amandla uNkulunkulu wakuyibamba le fasting. Baba ngiyalikhulekela ibandla lakho lisazongena kwinkonzo yokuzila ukudla, bambathisa amandla abantwana bakho, bambathisa uqobo, bambathisa umlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba phendula imikhuleko, baba vula iminyango, baba qashula izibopho ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba lithi izwi lakho okungenzeki kubantu kwena uNkulunkulu kuyenzeka. Baba wethu ingcwele la ngalesi sikhathi, baba siyakhuleka kuwe egameni likaJesu waseNazaretha. Vula iminyango evalekile, qashula izibopho Jehova, busisa abantwana bakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Shaya izandla zakho bese ubonga uNkulunkulu in Jesus' name. Shaya izandla umbonga uNkulunkulu. Oh hallelujah, hallelujah.
Phinda futhi umuphi ihlombe elikhulu. Thank you Jesus. Baba siyayikhulekela inkonzo ya Friday. Ithwale uNkulunkulu. Ithwala umlilo ohlayo. Philisa ibandla lakho. Khulula abantwana bakho. Qashula izibopho. Ngegama. Ngegama. Ngegama likaJesu Kristu, inkosi nomsindisi wethu. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu ophilayo, egameni likaJesu badonse uNkulunkulu. Mabeza abantu bakho ngegama likaJesu. Mabaphilisa abantu bakho. Mabakhulula abantu bakho. Abangasebenza bathola imisebenzi. Abanamabhizinisi awaphumelele. Abadinga imishado bayifumane. Abadinga izimali zoqala amabhizinisi. Abadinga izimali zokwakha imizi. Abadinga imali zokuthenga imoto. Babusise uNkulunkulu ngegama likaJesu. Yonke imimoya yabathaka, yonke imimoya yabaloyi, right now sishisa ngomlilo. Iyasha, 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 iyafuleka iminyaka ngegama likaJesu Mnazaretha. Shaya izandla zakho bese uyambonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Oh, Shanabakhosatalaba. Ilababo sandeleboya. Ikababa sekeboya. Ikababa santamandelebosete. Ikababa sikatariba baba. Rokopo santapa. Ripapa sutapaka. Yantekebo sanda. Yalababo sekelebe. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi. For the last time, ngicela simshayile izandla kakhulu umoya ingcwele egameni lenkosi. Oh, hallelujah. God bless you. Singahlala phansi imizuzu emibili. Konzo yethu sifinyelele emaphethelweni kubo bonke abasibukele emakhaya kuzindawo ngezindawo. uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela ukuthi ngalomzuzu ngalesikhathi nawe thatha le opportunity, uthathe leli thuba. Baba Shabalala, angive ngifisa ukufika endaweni la ukhonzisa khona. Ngiyakulandela baba, ngiyakubukela. Ngiyathinteka emoyeni. Into baba ngikude. Lalela, there's no distance for prayer. You can be overseas. You can be in Nigeria. You can be in Ghana. You can be in anywhere in the parts of the world. Prayer has no distance. uNkulunkulu akukho. Prayer has no barriers. Umkhuleko ufinyelela noma ngabe kukuphi, noma ngabe kukephi, noma ngabe usesibhedlela njengamanje, noma ngabe usejele uboshelwe into ongayazi. Umkhuleko uyangena phakathi ejele uNkulunkulu ekukhulula. Lalela, ngiyacela ukuthi tshala imbewu yakho njengamanje. Na umnikelo wami Nkosi yami Baba Shabalala, ngiyacela umuntu kaNkulunkulu, na umnikelo wami baba ngiyawutshala. Na imbewu yami baba ngiyayitshala. Na umnikelo wami baba ngiyawunikela. Ngicela baba ngalo mnikelo ungikhulekise, nginesimo engibhekene naso. Tshala leyo mbewu, nikele lo mnikelo loyo, uNkulunkulu uyokuthinta egameni lenkosi uJesu. Ubona izinto wena iqaqeka, ubona izinto zilunga, kanti amandla kaNkulunkulu saqalile ayangena, ayasebenza. Ngicela ukuthi bonke abangibukele ngalesi sikhathi abafuna ukutransfera njengamanje bangatransfera, abafuna ukudeposita ungayodeposita manje umnikelo wakho uthi lesibusiso nami ngiyafuna ukubeletha kule nyanga, nginomsebenzi engicela ukuthi uNkulunkulu engisize ngubelethe kule nyanga, nginomuzi engifuna ukuthenga ngicela uNkulunkulu engisize kule nyanga, nginemoto engifuna ukuyithenga ngicela uNkulunkulu engisize kule nyanga, nginomuntu kunabantu abathembisa ukufika ekhaya ukuthi bazoletha amalobolo, ngicela uNkulunkulu engisize kungashintshi lutho. Tshala imbewu yakho uyosibona isandla sikaNkulunkulu sibathinta abantu bayongena ekhaya bayishaye ziphelele zonke. Sisiwami, shaya izandla ushayela uNkulunkulu. God bless you. Kubo bonke abasibukele emakhaya, uNkulunkulu omusa anibusise babukele. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Mshaleni isandla esikhulu uNkulunkulu.